uDr Mthiyane wakwaDlangezwa ethempelini laseWozawoza endaweni Sempangeni. Uyabe yisenior lecturer eNorthwest University eMahikeng. Shembe sibiziwe Northwest. Sibizi. Siyabonga. Siyabonga. Amen. Imaye dolobha lapha eThekwini. Ngicela uphinde baba. Imaye dolobha yalapha eThekwini. La eThekwini nje lasikhona. La sikhona phela. Hayi nande eThekwini nje zindlala. Kanti mina ngingena ngokudloveleka nje ngingena nje angiboni ukuthi sengisendaweni enkulu. I-senior lecturer eMeya dolobha. Usiricaba. Professor Dube osebenza eUNISA head office ePitoli. Sawubona uDr Sifiso Mlaba osebenza eHarry Gwala District kwa Education. uDr Sifiso Mhlangu lo ngigqokile ngenxa ye-mathematics. Ngise schooling principal waseziphathe